Hallelujah. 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 Yeah. Hallelujah. Jesus. Imizamo. Yalamaka mositele. Imizamo yethu. Iyawuphela. Masifika kuwe. Hallelujah. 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 Usuku lesithathu. Abathona amandla wonke. Hallelujah. Oh Jesus. Yahamba indoda. Yahamba indoda. Hallelujah. Usuku lesithathu. Glory to Jesus. Glory to God. Waphela umsamo. Waphela umsamo. Hallelujah. Wafika entabeni. Jesus. Yeah. Wafika uJehova esekhona. Wafika senditile. Wabuthana amandla. Wathi uJehova Abraham. Yeah. Wathi ungamona umntwana. Yeah. Usuku lesithathu. Babona amandla. Intaba. uJesu Kristu. Uhlala entabeni. Yeah. Hallelujah. Bekhuphuka njalo entabeni. Ayothandaza. Jesus. Ngelinye ilanga uJesu. Thank you, Lord. Uthi phezulu lidwala. Uthi ngiyabulahla. Ngiyawulahla ibasala. Yeah. Amasana. Abalali bahlule. Babethwele. Siyabona Nkosi yami. uJehova ekhuluma nathi. Abethwele amandla. Yeah. Wathi Nkosi. Wathi ngene egqaleni. Ngene emfrontini. Yeah. Ukube ngangena emfrontini. Yeah. Wayezakuwa. Umoya wazamuhla. Kodwa ithwala. Ngoba uJesu intaba. Ufuna ithwala. Uyithi. Elalahlanga bakhe. Yeah. Abothela amandla. Jesus. Abalahla itshe legumbi. Bona amandla onke. Waqasha. Waqasha uMoses. Waqasha emfrontini. Babona amandla wethu. Yeah. Izwe lincane liheshezayo. Yeah. Lelisamwisa. Babona amandla. Kodwa ngoba wayengena ethwaleni. Siyabonga ntambama. Yeah. Siyabonga ntambama. Hallelujah. Sizwe. Hallelujah. Sihleli phansi. Hallelujah. Sihleli phansi. Sihleli phansi. Sihleli phansi. La makamos. Jesus. Khuluma ngensipho. Yeah. Siyakhumbula. Ukuthi uJesu wathi maya eyesulile lethelo wayensiza encane. Babona amandla. Siyabonga benkosi. Siyabonga baba. Ukuthi le ntawo Okhuluma nathi. Sibuyise baba. Vusinsisa. Nangu umntwana kumile. Siyamazi simjwayele. Babona amandla. Sithi Nkosi akasithile ngawe. Yeah. Abongcwele sizwe wena. Yeah. Thank you, Jesus. leadership. Thank you, Jesus. Yeah. Amen. Sizwe Masuku. Amen. Yes. Siyabonga kakhulu ukuthi sinike leli thuba egameni likaJesu. Amen. Amen. Lokho kusho ukuthi ungaphakami. Amen. Esasho kwakunejozi. Amen izona. Yeah. Ukuthi if uzothi mina ngiyisikhokho. So I saw many people abathi mina ngiyisikhokho noma lento ngiyishaya. But mawuthi uyasheka benza a lot of mistake. Yeah. Abawenzayo kodwa engqondweni yabo bathi mina ngiyishaya. Oh, Jesus. So Yeah. leyo ingakufikeli. Mayikufike lo thandaza uNkulunkulu. Jesus. Ungaye uhambe uxolisa. Amen. Because we are not competing. Yeah. Amen. As competing namuntu sishare nje izwi kaNkulunkulu Yeah. iphelele lilodwa. Amen. So ithandile kakhulu uJumayela ukuthi zibeke phansi. Amen. So ngicela sifunde Yeah. Luke chapter 14 verse 34. Oh, Jesus.
Sizofunda noKorinte chapter 2 lesibili. Baba seKorinte lesibili chapter 2 verse 15. Ababa seKorinte lesibili chapter 3 verse 2. Luke chapter 14 verse 34 to 35. Luke chapter 14 verse 34 to 35. Usawoti uyinto enhle, kepha uma usawoti edumele uyakuhlaziywa ngani na? Oh, yeah. Akasafanele namhlabathi namkhuba, uyalahlwa nje phandle. Onezindlebe zokuzwa makezwe. Baba seKorinte chapter 2 verse 15. Chapter 3 verse 2. Chapter 2 verse 15. Ngokuba siyiphunga imnandi likaKristu kuNkulunkulu, Yeah. kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Chapter 3 Verse 2. verse 2. Nina niyincwadi yethu elotshwe ezinhlizweni zethu, eyaziwa ifundwa ngabantu bonke. Funda ngabantu bonke. Nibonakala ukuthi niyincwadi kaKristu eyenziwe ngokukhonza kwethu, Yeah. ilotshiwe kungengo yempi, kodwa ngomoya kaNkulunkulu ophilayo, kungabi sezibhebheni zamatshe, kodwa ezibhebheni eziyizinhliziyo zenyama. Amen. Let us stand as a man. Babona amandla wonke isibonile uNkulunkulu ethongweni, izwi lakhe liphilileyo, Yeah. Please. eliviwa umnyama kubaleki. Nakulesi sikhathi uNkulunkulu ethongweni usemile ukubana phambi kwethu Jesus, thank you. naphambi kobuso bakho. uNkulunkulu ethona amandla wonke, siyacela-ke uNkulunkulu ethona amandla usinike indlela zikamoya, usinike amehlo uNkulunkulu kamoya, ukuthi uNkulunkulu singambheki ngamehlo enyama, kodwa simbheke ngamehlo kamoya, singabuzwa ngezindlebe zenyama, sibuze ngezindlebe zikamoya. Sizwe wena ukhulumisana Yeah. nathi, ngoba uNkulunkulu ethona amandla ubekile izwi emlonyeni wakhe. Yeah. Akuzokhuluma uNkulunkulu wonke omtshela Yeah. khona ukuthi akhulume phakathi kwethu. Jesus. Omuhle, siyazithoba singabantu Jesus. sihleli. uNkulunkulu ethona amandla sisize. Jesus. Isitha singajoji izwi lakhe ezinhliziyweni zethu. Jesus. Amandla wonke silizwe. Bese Nkosi yami sizolenza. Sibusise le Nkosi Father, thank you. naye. Egameni elihle namandla igama likaJesu. Amen. Amen. Sithola la incwadi kaLuke. Oh, yes, Eyamithi Lord. salt and light. Jesus. Amen. Yes, yeah. So lithi iBhayibheli thina singusawoti womhlaba. Yes. Lithi khona ngasomoya somehow la eBhayibhelini. Lithi thina siyisibani esikhanyiswayo, isibani ungeke usikhanyise usibeke ngaphansi kwetafula. Kodwa usikhanyisayo usibeke phezu kwetafula ukuze sikhanyisele bonke abantu. Liqhubeka lithi umuzo phezulu Yeah. ungesitheke. Ngesithe. So ubona abantu bonke. Njalo. Thina ezabazalwane sinjalo. Yeah. Thina sabazalwane singusawoti womhlaba. Oh, yes. Sisazodla isidlo kusakhulunywa ngaso. Nkosi yami. Ubabe besakhuluma ngamagugu izolo ngakho konke lokho. Ungabi nazo zonke lezo zinto zenzolo. Okwenza thina sibe ngusawoti womhlaba. Wenza thina sidleke emhlabeni noma thina emhlabeni sazeke ngezwi likaNkulunkulu. Sibe ngusawoti womhlaba. Amen. Lithi thina singusawoti womhlaba, umusawoti ungasebenzi noma ungasenawo noma udumo. Yeah. Noma ungasezwakala usawoti ulahlelwa ngaphandle. Awusebenzi. Oh, Jesus. Ngoqala ukudla nje ongenasawoti. Yeah. Amen. Ongenasawoti noma ungafaka yonke into. Bangekhithwayo akumnandi. Ah, yes. So thina kumele sibe naleyo taste efana nosawoti emhlabeni. Kumele sibe naleyo taste uNkulunkulu noma abantu basemhlabeni bethi mabesibheka noma bekhuluma nathi bese ukuthi umntwana kaNkulunkulu lo yisawoti wezwi lakhe. Amen. Yeah.
So thina emhlabeni kaNkulunkulu singusawoti. Susawoti. Yeah. Yebo. Ukudla amangazwakali ungakuzwa kahle ukuthi uthela usawoti kancane. Yeah. And usawoti uthela kakhulu yababa. Yeah, sexpole yonke. Khona ezinye izinto uthi mawufaka usawoti emakhaya sijwayele ukusimbuzi besimixa ibattery lelingaka ke. Silimixe nosawoti. Bathatha le battery ugaya bese ufaka isilonda sembuzi. Within a week isilonda sesisidile. It's because kunosawoti okhona. Yeah. Ngamanye amazwi usawoti uyaphilisa. Yeah. Ngamanye amazwi usawoti ibe namandla. Benamandla. Kuyenzeka ukuthi ukudla ngazi ngizothini. Ukudla kuphelele usawoti. Yeah. Kodwa mawufaka usawoti kuyavuka. Yeah. Ubheka ibiltong ngifresh kuba general. Yeah. Ubheka ibiltong. Ibiltong kuzingaboli ifaka usawoti omningi. Kuzingaboli. Ukuzingaboli ifaka usawoti omningi. Ukuzingabi nekwane sasondele kwakho. Ifaka usawoti omningi. Yeah. Why ifaka usawoti ukuthi letho manje isikhathi eside ithengwe ngabantu bayijabulele ukudla. Ngabe nosawoti. Yeah. Yes. Thina sifana nespirit esilondweni. Yeah. Ngifuna ukuthi ezweni noma ebandleni Jesus. even individual thina Yeah. kuwe kutsanele mina kwamele ngibe usawoti ongcono ukuthi mawukhuluma nami uzwakala ukhuluma nomzalwane Yeah. uthi hey ngiyafisa ukufana noButsiso noma ngiyafisa ukufana noButsanele ngoba ngingusawoti even nakubo abakholwayo. Yeah. Yes. Nakhona la ebandleni angibo usawoti Yeah. singabalekeli sonke. Yeah. Amen. Sithi hayi bana kangene kanjani sisi. Kanjani sisi. Amen. Kanjani khona. Hayi Nkosi yami. Asithi masiza kuwe sifuna ama-advice asiwathole singathole ama-advice azosilahle sise ngaphandle noma ama-advice azosigroupa simele ngapha. Amen. Yeah. Yes. Grouping advice. Usawoti wenza unity. Yes. Awudivide. Amen. Yebo. Mayokudivide ngoyasathana. Nakasathana. Yebo. So usawoti ngithi noma ngabe kukho akumelanga kahle kahle ekolweni kube nama-group. Yeah. Amen. Jesus. Yeah. Akumelanga mangiza kuwe bhulifundo ngathi advice ngokuthi usanele ukuthi usanele wenze so bese uthi usanele bese wena ungenza ukuthi ngimzonde more noma ungenza ukuthi ngingamxoleli. Hayi. Amen. Kodwa yithi mawungi-advise wenza ukuthi ngikwazi ukubuyela kuye ngikhulume naye. Yebo. Yebo. Ngikwazi ukuhlala naye. Awungangixabanisi more. Amen. Yeah. Yebo. Ngithi mangisuka kwa-bhulifundo ngisongithi yilo ngumqamba lo muntu wayelanga bakangazi. Amen. Akumelanga kwenzeke lokho kodwa kumele mangiya kuye sengibuyela kuye ngithi uNkulunkulu ngiyozithoba uzothi imanje emrongo. Amen. UNkulunkulu afika ngithethe wrong ngoxolisa kuye mina kumele ngizithobe ngehle. Yeah. Amen. Yes. Iphela nalento ukuthi wena wakwaMasuku. Yeah. Amen. Nalento ukuthi twins. Amen. Yeah. Amen. Amen. Phela nalento angithi TikTok Twitter yahlala. Njengoba ingqondo ngapha niwela ngapha. Amen. Akusaziwa kanjani. So lento ikwenza ukuthi kubantu nambitheke. Zithobe lalela abanye abantu. Kuba usawoti. Sazi ukuthi masithumelo sinale inkinga uyofika usawoti omnandi. Uyovela ne-solution. Yeah. Amen. Yebo. Ngabe ucijile. Cijile. Amen. Ungayihloli. Yeah. Uyikhuthaze more. Hayi umphaphi, ungamphaphi. Yeah. Amen. So thina singusawoti womhlaba. Jesus. Kodwa kwamanje sibhekisala kithi ukuthi thina individual asibo usawoti womuntu. Omunye nomunye. Amen. Uthi ubani uyangikhuthaza usawoti uba usawoti lo. Yebo Jesus. Amen. Yeah. Cela ngifundele ngoba sekhona. Thank you Jesus.
Nkosi yami. Amen. Futhi nje namhlanje ngizofuna ukuthi singoma. Amen. Thina siyiphunga elimnandi. Yeah. Nakubo abalahlwayo nabasindiswayo abakholwayo. Amen. Amen. Shuthi ngamanye amazwi wena yiba isibonelo kukho konke. Amen. Yes. Lento kuhlezi ngishumayela ukuthi thina kwamele bakumethozi ube isibonelo kimi. Ngibe isibonelo kuwe. Ngoba siyakholwa. Amen. Iba isibonelo kimi ngayinto, nami ibe isibonelo kuwe ngayinto. Amen. Ngamanye amazwi siveza ama-character angathi maninganyana uzukwazi ukuthi sikholwe kahle. Yeah. Amen. Amen. Thina into esivezayo ukuthi thina siyiphunga elimnandi. Yeah. Amen. Amen. Abantu abethi uma besinambitha noma sidlula noma ukhuluma phela abantu bengakhogela nje ukhuluma kwakho ungasho lutho noma ungasho izinto eziningi bezidoo. Amen. Amen. UnoJesu lo nomoya ongcwele. Yeah. Noma lo hlaza noma unjani. Yeah. Amen. Noma urongo. Amen. Yeah. Ngoba siyiphunga elimnandi Yeah. kubo abakholwayo nabo kulahlwa. Amen. Yeah. Abathi abantu bangaphandle ngabe sibona besihalele. Yeah. Engathi umuntu mina ngeke ngiyimuzweni ubani esenza nje. Yeah. Amen. Amen. Ingase kuba khona leyo nto leyo. Athi sondiseni. Yes. So a separation like that. Oh Jesus. Thina sonke siba munye nasemoyeni. Nasentweni zonke siba munye. Lithi iBhayibheli ngenxa ukuthi babe munye benze izinto zonke. Bane uNkulunkulu wanezele abasindiswayo. Hayi ngoba bashumayela bashumayela phana. It's because babethandana. Bona. Yes. Babezwana bebambene. Bayisa yodwa. Ngathi mphumani mamphumana ngibe enye into khulume ngawe. Ah. Amen. Khulume ngawe kabi. Komunye. Nkosi yami. Kodwa ngibe into eyodwa, masihlukana sikhuluma into eyodwa. Amen. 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 Yes. So thina Jesus. ngendlela ababethandana ngayo kwaze banezelwa abasindiswayo bengashunyayezwanga. Hallelujah. Ngokuthi babehamba kahle. Yes. Amen. Amen. Siyiphunge elimnandi. Yes. Amen. Siyiphunge elimnandi. Oh Jesus. Kubo bonke abokulahlwa nabakholwayo. Amen. Amen. Athi uMateyu athi yiba isibonelo nakuba abakholwayo. Yeah. Amen. Amen. Nakuba abakholwayo yiba isibonelo. Yes. Amen. Cela ufundele chapter 3. Thank you, Jesus. Nina niyincwadi yethu elotshwe ezinhlizweni zethu eyaziwa ifundwa ngabantu bonke. Amen. Amen. Siyincwadi Jesus. efundwa ngabantu bonke. Lithi naqhubeka engabhalwanga ngoinki. For ink. Amen. Kodwa efundwa abantu bonke. Lalela into ebuhlungu. Umuntu engakufunda ekubhekile nje. Engasho ungasho manje kusakufunda. Amen. Because when uyincwadi efundwa abantu bonke. Khona umuntu ozothi obukela kuwe kodwa akekho eduze kwakhe akaxoxe nawe. Ethi kodwa ngibukela kuloya. Yonke into oyenzayo ubukela ufunda kuwe. Lalela uyincwadi kaSamboli wena. Amen. Uyincwadi omunye umuntu la enkonzweni. Wena ukhuthaza omunye umuntu la enkonzweni. Ungashomo next ungakhulumanga naye, ungamwhatsapanga. Kumele yena afunde kuwe. Amen. Amen. Azi yonke into yokholwa ngawe engezanga kuwe. They used to say ukuthi bafanise ngebhodi ukuthi ibhodi liyapi mawuphuma la uzongena la khona iclinic khona icantex mawungena ngapha khona ibhodi shop khona icantex noma khona iclinic ngapha noma khona kwenzakalani ngapha la uyakhona. Amen. So nathi sinjalo
Amen. Siyibhodi efundwayo. Ngabantu singamanye amazwi we-campus. Jesus. Oh, Jesus. Amen. Amen. When we campus. If abantu bayisa west we-campus yabo. If abantu bahlome kumnyameni we-campus yabo. Amen. Amen. Ngoba yonke into esiyenzayo khona umuntu into akayifundayo kithi. Amen. Amen. So wonke umuntu uyafunda kuwe. Tolo ujena nje. If lo muntu uthanda leyo nto le, if uyakuthanda ngendlela ophila ngayo, uzophila ngayo naye. Amen. Amen. Yes. Siyincwadi bazalwane. Engabhalwanga ngo-ink. Yes. Efundwa abantu bonke. Yeah. So nala enkonzweni bayincwadi. Njengoba sasho ukuthi bayiphungela imnandi. Asithi masiza ukukhafula izinto ezinhle. Asithi masiza ukukhiqiza izinto ezinhle ngomlomo wakho. Asithi masiza kuwe masuka siphume nento esakhile. Siphume nento esiyidifferent. Amen. Amen. Siphume thina lapho sesigcwele. Amen. Sesigcweliswe mangabe sikwakho asiphume sigcweliswe. Yes. Amen. Amen. Mangabe sikwakho asiphume sine advice yempilo. Yes. Amen. Mangabe sikwakho asiphume ngabe ngine angiphume ngine solution. Yeah. Amen. Amen. Yeah. Thina siyincwadi singusawoti siyiphuma. Amen. Amen. Do you know ukuthi intsha Ah, Jesus. ilandela umkhondo? Yeah. Ngazi umkhondo Umkhondo, ngiyilanga nje. Oh, yeah, umkhondo. So umkhondo ila khamba khona umnikazi. Bese inja noma ngabe bengekho izolandela umkhondo. Jesus. Yeah, amen. Because izwa iphunga lomnikazi wayo. Amen. So mayilandela umkhondo khona iphunga elizwayo athi yanhlanhlatha nje. Mayingathi iyaduma ibuyele emuva yoqala phansi nomkhondo. Imfuno izuthola. Amen. Yeah. Mayibuya lapha ithola umnikazi ejabule. Amen. So thina sinjalo. Ithi noma ngabe singayilahla insindisi, kodwa kube nalabo bantu ukuthi ngizobafuna laba ukuze ngibuyele on track. Yeah. Amen. Ukuze ngibuyele endaweni kunabantu engibafuna engibaziyo. Angithi ngababona, ngakhuluma nabo. Angibatholi. Amen. So ngathi mase mfunwa isemfuna ingangitholi. Tholakala. Ngithi mina insindiso imile kuze kube phakade. Yeah. Insindisi nje ngalento engisho ukuthi inomkhondo. Noma kuthalele ungahamba phuma insindisweni. Uzoyithola isenjalo ethi uJesu nje isona ndlela. Amen. Yeah. Ngeke leyo. Ngeke leyo. Amen. Noma ungaphuma uthi ayizobuya sekungcono, ngeke yenzeke leyo. Amen. Impilo nje kwamele siyenze, siyiphile. Amen. Asibele izinto siphile insindiso. Zonke lezi zinto zokuba yiphunga, zokuba usawoti emhlabeni, zenzeka uma wena ugxilile enkonzweni. Oh yes. Amen. Lithi izwi lakhe sigxile kuye nasefundisweni zakhe. Amen. Lezinto zivela lapho. Amen. Ngoba ugxilile, into egxilile. Yalibona leli bhande liyadlula la. Liyaphansi. Lifike lidlule futhi la. Ligxilile noma ngingavelani. Alinyakaziswa next. Amen. Thina siyaqina kuNkulunkulu. Amen. Asiyikhi phezulu, asiyikhi phezulu. Asiyikhi phezulu. Siyaqina. Oh yes. Amen. Amen. Oh, yes. Futhi compromise. Oh, yes. Oh, yes. For izwi kaNkulunkulu awucompromise. Linjalo. Amen. Noma lithi kwisambulo awususi awu-8. Yes. Amen. Amen. Konke ku straight. Amen. So ayikho into esusayo, ayikho into edayo. Oh, yes. Amen. Akufaka bicycle, akufaka ini noma no rocks. Next
izwi kaNkulunkulu linjalo. Amen. Abantu kumele bafunde ukulamukela linjalo. Ukuze ube uSawuli. Amen. Ukuze ube yinto ezophilisa umhlaba. Ukuze ube umuntu ozophilisa isono. Ukuze ube nezinto kumele ufunde ukuzithoba. Ufunde ukukhothamela abanye abantu. Amen. Ufunde ukubalalela. Amen. Ungathi ngcono akekho umuntu ongcono. Amen. Hallelujah. Ukuthi thina asifani nezwe. Yebo. Amen. Ngoba sinoJesu. Amen. Amen. Asifani nabo. Jesus. Kodwa sikho ngcono. Yeah. Into esenza sibe ngcono yizwi kaNkulunkulu ukuthi sinoJesu. Amen. Lapho ke singcono ke lapho. Yabo umuntu mayesenoJesu ungcono. Yeah. Kodwa futhi mayesebuya la ngaphakathi enkonzweni Yeah. akasekho ngcono kunabanye. Yeah. Amen. Amen. Lithi iBhayibheli thina siyalingana sonke. Angalithi kumele sihloniphane senzaneni konke. Kodwa phambi kwamehlakhe we are equal. Angananga omunye wacela ukuthi kwakunikelwa wathandaza wathi lo uyisoni ini nani nani. Amen. Amen. Ngoba esenza ngcono. Amen. Amen. Asikho ngcono. Thina kwamele sibe uSawuli omhlaba. Kwamele thina sibe yiphunga lemnandi. Kwamele masikhuluma siportray into ezivakalayo kubantu. Kwamele thina masikhuluma senze isense engqondweni zabantu ngoJesu. Kwamele thina masikhuluma ngoJesu yonke impilo esiphilayo masikhuluma ayenzeke sihambe siphile ibonakale. Amen.